Zonke izizwe awuzona ziyavuma mazingibona awumile ngisabalaza zonke izizwe awuzona ziyavuma. Awume kancane ngiphumula emnyango. Ngeke phela ngikwazi ukukhuluma kahle eduze kwesimayo. Nazo hayi sengisemnyango. Cha ngithi imvula zisixolele mfowethu kodwa ke isaqhubeka umcimbi othi akonakele kodwa sengimaya lapha nalapha. Khona nje isima ngisanda kusithola la ncazi qhamuka kodwa nje siqhamuka khona lapha uthi siphumephi nami ngihlala naso sikha amanzi la. Ngase ngenze ngidume ngakho uyazi ke nawe uyazazi igameko zami. Ngeke ngilonge ngiyichaza-ke. Awume kancane khona induna ngifuna uyibingelela la awume kancane ngizobe kuthinta. Saxoxa nomthetho la ima kancane. Nduna, nduna yami lapho. Bhuti. Hey kuyaphileka Nduna. Hey kuyaphileka Nqwele. Hey sesibaningi asiwumthetho la. Hawu eh yayiphelile lento yokuthi masiwumthetho sibuye shintsha ama site. Hey, Eh Nduna. uthothi umuntu ubeka kwenye isite aze kwenye isite. Eh. Ma, bakutshelile amagundane akhona la. Hawu we awalana ke khululeka mancane kakhulu angithi mina eh bengikade ngika F egeza egezana-ke amagundane ilawa aqhamuka eChatsworth adla ngisho into ekadiwa lakhuluphela kakhulu awala Usho ukuthi usunawo umndeni wakho. Hawu khululeka Fanele uthathe la mahlonga andleba angihlupha lapha ezibini. No sizoyilungisa okunento encane ngimele siyikhulume nawe. Wena kufanele sikuxoxe. Ngathi usumaye umuntu thizeni ey'nsukwini ebengingamele ngabe uyamthina ngoba phela ngoba wena uyingqwele ayikho into esizoyenza. Uyazi nje ukuthi imali imali ayibhaliwe ebusweni. Ya uqinisile ingakho Mina ngimaye okuqhamukayo, okuqhamukayo ngibeka endaweni yakhona. No ake sihlale Kodwa kufanele sikuxoxe lokho. No asihlale phansi. Umndeni wamagundane usuwutholile wena. No bese ngiwuthole. Njengoba ngitsho ukuthi awala week. Njengoba ngikutshela mina hambe ka FM lazi egeza. Uthola igundwane ungazi noma ingulube noma igundane noma nokho akhuluphelele. Ungcono ngoba uyawazi amagundane. Shela izwane nawo. Hawu hawu. Ngoba amahlongandlebe lezi zinto zamagundane. Mm, no. Sezingiqedile mina ngiyafundisa la. Zona zifaka uhlongandlebe. Fanele uwathathe wonke nje lawa semnyango. Oh. Nginika yabona makhelwane, ngikuthembile ngoba uyawazi amagundane. No ngiyawazi. Kuzoba lula siphilisana. Sophilisana ke. No sophilisana kodwa kunento ekumele Angifuni umuntu siyilungise. ongawazi amagundane. No asilungiselele le. Asilungise yona ke sibone ukuthi siphele lapho manje ziningi inkulumo zanazo. Hayi webhuti akusinto engingazi ukuthi into eyinkinga. Mhlawumbe umuntu nje akaqale la ekutheni akunike nje iy'mbali zakho usafika. Awume zembali. Uhlalaphi? Ufikele phi la? Oh no ngikhona la njengoba ngithole isite entsha la ngaphezulu so makhelwane wena ugada ngaphesheya mina ngigada ngala. Awukhona nawe? Nanokuthi phela sabantu abawaziyo amagalelo akho. Igameko uyazazi. Hayi igameko zakho njengomuntu wesimayo hey kwayizolo khona into engizwe ihayiza kabi kodwa ngikho-ke lapho. Yima, usho ukuthi uzwile ngigijima izolo. Hayi hayi bengithi kuwa wona-ke umjondolo ke. Akusekuncane, kuncane, kuncane lokho okuzwile. Hayi manje indaba ilana-ke. Ngithi nje angikuveze nje lokhu ukuze wazi ukuthi hey uyi role model kulo mphakathi wethu wama security. Ngikhuluma nje bengikade ngisocingweni nomfowethu lo uOwen leli security lase Maritzburg. Lo gqoka kakhulu. Ayi lo sonka. Ayi uyasho ukuthi hayi uyisibonelo uyafisa ukuthi aswenke aswenke bese eba sesimayweni nje Kuzoba ngakho. nzima kuswenka phela lapha kwidonki. Bese iqhuma. Oh yeah. Akufani nokuswenka. Ngisho kuyomele ehlise ukuswenka anyuse idonki piri. Ukuswenka. Akunyusa kokubili. Donkey piri. Engahlisa indawo. Athi kuswenka donkey piri. Ebalansise. Phela kusiza ukuba i-role model kodwa futhi awuyithathi iyalo uyisebenzise. No ke kuyezwakala ngoba Umosha idatha phela lo. Uqinisile ngoba no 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 umehle emambake bengikade ngisesayithini nayo uyi-security leli lomlungu. Hhayi nalo liyakhala lithi alikaze lilibone i-security elinamagalelo njengawe. Akwazi ukuhlala kuleyo nkulumo. Kufanele naye ebambelele phela ejazini, ingahambi ngedwa. No vele sibukela kuwena kahle kahle sesilinde ukuthi ubhale incwadi yokuthi uma uwumuntu womthetho ubhalansisa kanjani lento yokuthi ube mehlomane uphinde ube simayomane. Ngize ngibhale incwadi angicoshi yini la No, endleleni. hayi no siyacosha siyacosha yes siyacosha ngoba Kodwa phela singandi kakhulu. Ugcina uthe unenkinga, ngazi inkinga zakho. Oh no inkinga kahle kahle. Amagundane yini inkinga yakho? Hayi no amagundane sesikhulumile. Hayi amagundane anginankinga. Inkinga yami isekutheni kunomfowethu ke esesina 10 years naye. Sikulo mkhakha lo wokugada wama security. Yini ngifike naye? Yena ukhona yawukhona uLiza. Inkinga ayingazi ukuthi kuke kwenzeka kwamayeka umama wakwakhe. Ma wena. No. Ufika nje usumayile. No. Ngathi uyingqweleke wena. Hayi no ngqwele uwe. Uwe. Mina. Ya umaye umuntu kamfowethu lapho Hey, umdolombezana. uho. Imaya ngathi ziningi kanje kulezi imvula esibuya kuzona. Hey, Ngizowazi ngani sona kwesiphi mina? No no no. Hey vele ke hey yakho no njengoba washo ukuthi azi azibhaliwe. Njengoba washo ukuthi vele ayibhaliwe imali. Manje nje kukunika. Hayi no, khuleka, angizile kuwena futhi angikubonanga. Angikubonanga nje nhlobo. Imake, sakhuluma nawe wamusha kodwa wakhona abantu obaziyo. Uyena lo kaMdolombo mfowethu le ngimshoyo, ngoba naye ngimchazele ngathi mina wena awunaphutha. Wena wenza vele into odume ngayo, kahle kahle uyena okumele azoxolisa kuwena. Manje wena uza nje usuyibone lento engiyenza la? No, bengingazi ukuthi ukhona Awazi. namhlanje, futhi bengingazi ukuthi uye lo Kodwa phela bengayizi. iphutha labani ke la? No, iphutha likaMdolomba. Bese ngikhulume nami Mdolomba akakwazi ukuba budedengu emphakathini onengqwele. Uthe uMdolomba naye uyabuyela kumina. No, ula ezansi, ngicela ukuvele ngimlande nikhulume naye azoyixolisela ngoba wena wenzanga lutho wrong. Wena wenze vele into oyenzayo. Yenza kufanele ngikwenze mina, mina ngibona isimaye esisha nami ngathola ithuba elisha. Uyazi phela ithuba elengqwele nje uma kuqhamuka ukusho kwami lokho. No, Ngale mphathini kuyazeka lokho. No, angimlandi uMdolomba azoyixolisela. Hayi, awenzanga phutha. Alikho iphutha. Alikho iphutha olenzile kuyimanje. Ngeke ngixolise ingwele ayixolise. Kuthi angithi ngithi 1 ngithi ngithi 2. Kungcono lo mngane wakho uthi uyomchaza nje uchazela mina nje. No, sengimchazelile. Uye uye Oh, uyena usalazi okumele udaba. No, uyena okumele azoxolisa. Ngiyamlanda manje uzoxolisa. Akho fanele uxolise yena. Hayi vele uyena onephutha. Yabona, umuntu nomuntu ufanele ekhuze inja yakhe. Injalo nje wengqwele. Mina mangozingela angiboni inyamazane nje kabani. No, bese ngimchazelile vele. Inyamazane isehlathini yanombani ukuthi ibalekiswa wena phela nezinja zakho. Mese ngiyibambile yami, ibanjwe oshone nayo. Ya vele ayibhaliwe. Ake Wena ngimlande. sixoxe. Ake Kunalokho ngimlande. ngizothi ngimaye phambi kwakhe ebofakaza uqandisa ikhanda. Umoya wami wakhathazeka. Okay. Mdolomba ishemba kwami ithi imina o wrong. Imina wrong. Yeah. Imina wrong. Imina wrong. Mdolomba uzoxolisa. Imina wrong. Mdolomba. Lo muntu udusha umuntu wami kodwa sokuyimina oxolisa. Wena obebudedengu ngomuntu wakho. Oh, imina wrong. Yeah. Oh, imina wrong. Oh, lala imina wrong. Gcwele. Oh, imina wrong. Le. Dolomba wena wrong. Yebo. Hayi, umuntu usehambe wabuya. Dolomba. Hawu, wena futhi. Hayi sengibuyile. Usubuyile? Ngumuntu ophuthumayo. Hayi sengibuyile. Uyena umnazo victim. Nangu nangu. Sithembe uyazi kuzolwa la. No, hayi ngeke. Ngiqhumisa ngimqede ngayo ke. Hayi, Mdolo. Uyaxolisa yeso. Yeah, Ake nginishiye madoda ngoba kuthiwe ababili ayingenwa. Nilungu. Ngosukhuluma ngababili, usukhuluma ngesimayo phakathi. Asikho isimayo la khona ilokhu ingqole kuphela ngini. Yobe, yobe. Kuhlalelwa phakathi. Athi unenkinga eningi. Sanibona. Hayi ndoda, ungawusadinga hlala udabeni ke manje. Hayi ngwele ngwele mfowethu. Hawu. Hawu, akubongwa kodwa ngiyabonga. Akubongwa kodwa ngiyabonga. Wena umnikazi wevictim. Hey. Hey ngwele, ingoba phela ngwele umuntu ubukela uzwa ngenye indlela kodwa kwenzeka iphutha la mangayibeka kahle. Wenziwa yini ukuthi ungayibophi inja yakho? Hey. Uyazi ukuthi khona izimzimba. Hey ngwele mfowethu, hey ngwele mfethu, hey ngwele mfethu. Ufika nini la? Inesikhashana ngifika kube kuhlukene ama-sites, umuntu ubebamba sisanda kungena ke la sana kugumba umjondolo lapha ezansi kusithole. Ngezansi kwasithole. Ngiyabona lesi. Sibekwe uyena ke lapha na. Manje awusasho ngani la ukuthi usula? Uchaze nalomuntu wakho. Hey. Ukuze simazi Hey, phela thina. hey, ukuthi Mina abantu- ngibona inyamazana. Uyabona? Ngibona inyamazana mina ngiyeshobozela kanti yakho. Hey, yabona, Uyingqwele mina ngithanda lokhu lokugadla endlini. Phela uyingqwele sisemthethweni sonke. Ngithuke kakhulu. Umthetho Ngithuke uma usudlala kakhulu. lokhu indima komunye umthetho angiphatheki kahle. Ngithuke kakhulu. Uyabona ngqwele ngingayicabanga lento ukuthi makuthiwa useshawa wena ngabona imina wrong, imina wrong, imina wrong. Ngiyakubona uburongo bakho. Imina Ngeke wrong. sisakushintsha la. Kodwa inkinga manje uyazi mina ukuthi mengaphuza emfuleni ngiyaphuza ngichame ngidunga amanzi. Ey. Yabona ke Uzophuza kanjani ke wena? Kakhulu ke manje. Kodwa hayi ngqwele kulungile ngoba ngizwile. Uyabona yabona ngqwele indlela okwenza ngayo la fela hambe. Fela ngisuke kuyena ngiyoqala nami ubungqwele somewhere. Fela nami ngisuke ngqwele manje ngifuna ukotapeta kwenye indawo. Yabo manje uyangikhuthaza ke manje. Lo wakho wakho. Lo wakho wakho. Sasumyeka. So wakho wakho. Sasumyeka. Ngoba lo ngeke kusalunga. Sokonakele la. Ngoba imali wakwaquleka unayo lo muntu mina ngibone into. Lutho. Uyaquleka. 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 Hayi owakho ngempela ke hayi kathathu ngimthela ngamanzi kathathu la. Wasquit. Angazi mina nezi kodwa uqulekile. Uma kulezo zinto akazezenze kuwena shuthi ake kusalunga ngempela. Ngeke kusalunga. Mina ngiyaphuza ngidunga amanzi. Ukuyibona inkomo enjalo ngiyaphuza ngidunga amanzi. Ngeke kusazi ukuphuzela esibele kuphuze khona. Wakho wakho ngqwele. Wena iphutha elenzile ukuthi ungabiki la engqweleni ukuthi ophela imini ingqwele. Imina wrong, imina wrong. Bekufanele ukuthi khona isimayo ufike naso la angigawule ngempela. Uyabona ngoba umthetho nawo. Imina wrong. Ngqwele. Ukuchazelile lo ufike kuqala ukuthi kufanele wezokwenzani la. Ngizwile ngawe, ngizwile ngawe. Yabona ngikweni noma ngisho mina manje ukuthi ngifana umuntu odiniwe. Ngifana umuntu obedla isacramente-ke manje. Ngifuna ngicela ukuyopheya kwabanye manje. Ya, Ngicela siyabonga kokusiza, bhuti. kokusiza. Yonke into enze vele sesibukela kuwena-ke. Angithi uMapholoba usupervisor wami i i i i i mangiyalwa uyena ekhuluma ngawo ukuthi wena uyingozi uyingozi Ufake yena engqoleni la. Eh uyingozi ah ngifaka uyena sibukela kuwena-ke ngwe Uwathatheke amagama akhe. Lokuthukuthela kwakho ke uhamba ukusebenzisa kuzokusebenzela. Yabonga. Nami ngimandla mangithukuthela. Ngimandla. Kodwa ngicela ngeke mfowethu ngeke ungibuleleke lapha. Ungibuleleke lapha kuthandiwe. Ungibuleleke lapha kuthandiwe. Uthandiwe. Angasho igama lakhe mina ngize ngize umsebenzi. Uvele ubashaya ungababuza. Igama lani? Ungisizaphi igama mina ngizokwenza umsebenzi. Wena uma ubapha umuntu lapho uyabuzwa kabani? Lutho. Udila nento akayenzile. Uqondisa umthetho kuphela ukuthi wakabani wena udila nomthetho kuphela. Hayi Kodwa ke- wengwele umuntu akahambe. Ake ngihambe ngiyothoba. Ake ngihambe Hayi, ngiyothoba. ungathobi, hamba uyothoba. Ngwele ngifuna uma Hamba uyothoba. ngifika la ngifika khona kuthiwa lalelani nonke-ke nina bomama lalelani nonke-ke nina bobani mani umdolombo usefikile manje uyavithisa uyavithisa umdolombo manje uhamba Bofana ukwenze lokhu, umdolombo manje ungagcini uhamba ukukhuluma. njengenqwele umdolombo manje uhamba njengenqwele sithendelisi attention sithendelisi ngwele Yabonga bhuti. Ofana ukwenze ukukhuluma. Yabonga Ungagcini bhuti. wenze. Yabonga Ungagcini bhuti. Cha, Yabonga bhuti. Ah. Cha bengithi uzolwa, bengithi uzolwa. Nonke. Bese ngizoyiqhumisa nakuwena. Angilwi. Angilwi. Angilwi bhuti. Uyafuna ukubingelela la. Ngisalutha Uvalelisa, le- uyafuna uvalelisa. Hayi lutho. Hayi kusena. Hayi lutho. Ngelinye ilanga ubike uma Hayi uzofika lutho. endaweni enengqwele. Right. Hayi lutho. Ayenziwa leyo nto leyo. Uyafika la endaweni asikwazi ukuthi uqhamuze uthumele isima sokha amanzi. Sodwa pho. Ayenziwa Lutho. leyo nto leyo. Ayenziwa nhlobo. Umoya wami wakhathazeka, Endaweni. Hayi. inhliziyo yami yezwa ubuhlungu mangikhumbula abafowethu abashiyayo, amehlo ami agcwala inyembezi.